Ana esikoleni bathena enene ngomsombuluko kufanele sifike nemali yokuphinisela ama-forms lawo e-CAO njoba sesi-aplya nje manje izinto esizoyifundela uma siqeda umatric. Oh, kambe wena uzokwenza udokotela? Cha mana. Uzokwenzani ubunesi? Cha ma. Hayi suka wena unjiniyela. Hayi cha ma, mina ngifuna ukufundela i-marketing. Wethe nje uyacabanga kahle. Ubona ukuthi bonke lamakhosikazi enza marketing ahambe la ayofundela ema-university ungazoganga ngamoya. Ungazoganga ngami. Cha ma, akuyona kwenza marketing, i-marketing not a-marketing. Thenje uyabona kwayona le mali efanele ngikunikeze yona uyakogcwalisa la uhambise lamafomu. Ungcono ungasawuphindisele emuva. Ngithathe le mali ngithengele isitoko uhambe uyohlala lapha emakethe udayisa khona. Ngiyabona ukuthi ingqondo yakho nje awuzazi ukuthi ufunani. Ngakufundisa konke leminyaka ufuna ukuya emakethe wena. Cha ma, i-marketing isifundo sokufundela ukumaketha izinto Hayi Thenje ufuna ngithini mina emakhosikazini mase sikhuleka lapha enkozweni. Ngoba wonke umuntu ukhulekela ukuthi ingane yakhe ewudokotela ifunde kahle. Ewunesi ifunde kahle iphasa. Mina kufanele ngithini? Ufuna ungenzihlekisa wena emakhosikazi. Hayi ungazodlala ngamona uyakupeta wena. Hayi awuzazi ukuthi ufuna nje. Hayi ulungele ngizofundela bona ukuthisha noma ukunesi. Kungcono wenze kona lokho. Emakhandi uyashoda nasisathi isibhedlela sakiwa. Imisebenzi eminingi iqhaphakile eThekwini. Hey. Sukuma futhi uqoqe lapha. Sukuma uqoqe lapha.